Niyaphila emakhaya khe siyaphila nathi. MC Ntwana lo Okuhle FM. Ngila emagrawundini namhlanje ziyakhala. Khona umuntu engimbonayo la ngimbiza ngegama. Sisi wami tshela mina kwenzakala namhlanje and ubani igama lakho? Sanibonani lapho. Igama lami nguSindisiwe ngakaZulu. Namhlanje la emagrawundini sithake sizobulalana nje. Vele sigudle sikhwentshele ngakhona. Sobulalana namhlanje ngamagame amabanzi abafethu sobulalana and futhi siyathemba sisazobashaya ke. Game yokuqala siwinile siPentecost. Eyesibili siwinile futhi nesithathu futhi kanjalo sisazokhwenta. Mana mana sisi wami before nje uhambe before ukhwenta utshele mina. What is the meaning? Bizwa ngale nto le. IBhayibheli elilodwa lwazi Matthew 5. Ungene eBhayibhelini number mfethu. Kuthi kwathi behleli phansi uJehova weza kibo wathi wavula umlomo wakhe wafundisa wathi ubusisiwe umuntu ongahambi ngezindlela zababi, ongemi endleleni zezoni, ungahlali enkundleni. Amen. Tshela izandla.